Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Asiqhubeke nendaba yethu yama-random variables. Kodwa kwamanje ngifuna sike sifunde ngalokhu engikubiza noma ukubizwa ngokuthi i-law of large numbers. Okusho ukuthi umthetho wenombolo ezinkulu. Yebo, sizofuna ukuthi sike sibhekisise kahle ukuthi kuqonda ukuthini lokho nanokuthi sikusebenzisa kanjani uma saqhubeka lapho kumkhakha wethu wama-random variables. Asiboneke isikhathi esiningi uma umuntu esebenza ngenombolo ezinkulu uba novalo kakhulukazi bayisebenza ngama-random variables uba novalo ukuthi inamba base zinkulu kakhulu ngizozixhuma kanjani kuyo lemithetho lena nanokuthi ngizosebenzisa kanjani kuleka sizophinda nje senze izibonelo zethu ezifanayo nalezi kade sizenza nje kumanye ama-video kodwa manje sithi ukusebenzisa inamba ezinkudlwana. Ngiyabhala la umthetho wethu wokuqala ukuze senze isibonelo sethu sokuqala ngizothi now isibonelo sethu ngino x1 x2 x kuyale ngize ngifinyelele mhlambe x4 khumbula ukuthi uma ukuthi ngibhale ngathi x1 x2 kuyale kuya4 kusho ukuthi bangifaka uphawu ka x kusho ukuthini kusho ukuthi ngisebenzisani ngisebenzisa isample yemini hayini ipopulation nayi population yethu iza ngezansi uyayazi ukuthi population yethu isebenza ngalolu phawu lwesinalo la ngezansi. Ukhumbula kakhulu ukuthi zingakudidi impawu futhi zazi kahle ukuthi uma seziza nje noma seziza ngobuningi bazo zingakudidi nje wena futhi zingakuthusi ngoba uzifundile uyazazi impawu. Asithi ukubhekisisa ke la lesibonelo esisebenza ngaso la sizoloku isihlawumbisa nje ngalamagama esinawo singakafaki noma singakaxhumi nokuxhuma nje inombolo asithi ukwehlela ngala ngoba ngathi isikhala ngeke sisanela ngalaphaya ngenhla phezulu ukuthi ngihlawumbise ngalo x ngithi inombolo yamakhanda uma 100 usususiwe ngizama ukubhala indatshana uma ususisiwe kuhlweza ulithize asithi ubunohlweza kwase kwasuswa u100 wamakhanda ngithi uyawazi umdlalo mhlawumbe ubudlala ngesihlanu uhead and tail sithi kususiwe ke ama head abanjani awu10 awu100 nxese hayi awu10 asenze la waphinda wasixukuza isikhaftini sakho lesi kade sina nalolu hlweza lwakho wathi usuyakhipha usuthola ngathi sekukhona amahlanu athe ukweqa noma la ngezansi nje base ngibhala u55 kubani uba utimes lapha ngu5 usuka ku100 wakho usuwabhala nje kube njalo ke noma njengoba injalo lemininingwane unayo uno100 kodwa ke usukuqhubeka lapha wathola u55 waba no65 no45 wehlela uzokupha ba singano 50 wethu esingawubiza ngani esingawubambisa ngobani ngo-n siyazi ngithi ukuthi u-n wethu unjengomthetho ekumele subize ngawo nophawu lwethu la infinite ukukhombisa ukuthi inombolo zingaqhuma zingashona le phambili ziloke zeqile ziloke zihambile senze sino 50 ohamba singawubiza ngo-n oya kubani infinite oyoqhubeka ungabi nakuphela azame ukubona ukuthi singakhipha kanjani lokhu kumdwebo ku x axis wethu uyabona ukuthi x axis wethu mude kuno y axis wethu ngoba mhlambe sizoba nenombolo eningana esoyibhala base sibambisa ngo-n ngalaphaya no x ngalaphaya yabona u-x wethu lo phawu lakhona lumele usimile lumele usample khumbula njalo noma ungeke usebenze ngendaba zosample lana noma kanjani kodwa uma nje ubona uphawu oluthizo lubonayo ukuthi wake walufunda kwenye ivideo noma kwenye indawo
kuzikhumbuza ukuthi uqonda ukuthini. Kumnandi nje ukuthi uma kusetshenzwa uzazi izinto ukuthi zimele ukuthini, kukwenza ukuthi usebenze ngokushesha nakangcono lokho. Sibone-ke mugqa wami ngizama ukuthi ngidwebe okuzovela kahle noma okunokunono, ngabe sekuvela nje into enzima. Ngizobhala ngapha ngithi u-S wethu noma nxa u-55 wethu ngihlanganise no-65 no-45 basiphe 165 sibe no-3 square root sa-65 sithi angikholwa ukuthi sekuvela kangconywana. Sifake ichashaza lethu la, ichashaza lethu lani lo mphumela wethu silehlise ngalaphaya nangapha. Ngizama ukuthi siphume nomdwebo yebo kuwo lamachashaza esizama ukuphuma nawo. Ngizama ukuthi siphume nani nomdwebo. Wadlulele sithi singena kanjani. Angikholwa ukuthi manje umbala wami uyabonakala noma umdwebo wami uzongena kahle, kodwa uyabona ukuthi la phakathi nendawo la lo mugqa wethu esudweba ushona le unombala usugqeme kangaka, ikona la sibamba khona u50 wethu. Ethe sisebenzela ku50 ila sibamba khona u50 wethu. Kodwa ke ngifuna ukubona ukuthi umdwebo uzophuma kanjani uma sesisebenza ngakho. Asithi ya ngingafana nokuthi lapha ngenhla 50 singafaka u70 awunankinga, uyobe nje uhamba kahle kakhulu. Basithanda x-axis wethu la kumele khona u-n, kungenzeka ukuthi ube njani uqhubeke. Uyabona lapha phakathi nendawo nje bangifake u-m, uyazi ukuthi ke singawuthatha nje ukuthi umeleni, umele i-median yethu, inombolo yethu engaphakathi nendawo. Zikhumbuze nje lokhu ukuthi kuqonde ukuthini. Uma sususa laphaya umugqa wethu kuyichashaza lika median, engabe usuqonde noma usumele ukuthini. Ngabe sesibamba kulelo chashaza. Ngifuna ukubona ukuthi ngabe umdwebo wethu uyaqhubeka yini noma ngabe usuyavaleleka lapho. Sibona ukuthi khona nini inombolo esingayifakelela khona la yokuchaza kabanzi noma ulungile wona lo umideni wethu uba lapha phakathi nendawo kwa50. Osho ukuthi ngaba ungangenela kuba u25 uma ukuthi inombolo zethu bengeke sisaqhubeka. Sino 100 bese times 5 noma divided by 5 engena ka 55. Ya siyavuma naloko. Asibuyele lapha ex. Uyabona ke esizama ukukhombisa la ukuthi njalo njalo uma usukwazi ukusebenza ngendaba zama random variables, usuzazi nama sample isama sample nama population, kubalekile ukuthi ukwazi nokusebenza nani nange number enkulu. Ungathatha ke isibonelo sayo le video ezokusiza ukuthi usebenze ngenamba enkulu kuyibonele elandelayo.